Sanibonani. Ngifuna ukukhuluma nama-Blue Nations la. Uyabona ama-Blue Lion. Le Metro Award le Metro Award Best Album of the Year. Ukhuzana uyaphoqeleka ukuthi ayiwine. Yeah. Uyaphoqeleka ukuthi ayiwine ngenxa nje kaSminoff. Ngenxa nje kaSminoff bese ngesize sibe nandaba nayo. Bakhona abafana abanjengomzukulu, bakhona abafana abanjengoMafikizolo ohlukanise nonyaka. Bese ngeke nje sibe nandaba nayo ngoba labafana sibakhonzile nabo omzukulu oMafikizolo, uyabo? Futhi amsho neqhawe belingeke nje libe nandaba nale. uSminoff wasongela uKhuzana. Ma-Blue Nation ningayilahli focus. Futhi ningaba underestimate oSminoff. Sminoff unabalandeli kakhulu. Ningalinge noma singalwa thina ngaphakathi siBlue Lion. Silwe sodwa kodwa silwe sibe sivotela iqhawe. Noma singahlukana amaqembu kube khona abalandeli abangale kube khona abangapha kodwa sibe silandela umuntu oyedwa. Lonto leyo ayinankinga. Ngoba laba bangale bavotela uKhuzana nathi esingapha sivotela uKhuzana. Noma iqhawe lingayisolve sihlangane sizwane noma sipretendane noma kwenzakaleni. As long as kodwa iqhawe silivotela ngoba uSminoff angafezeka amazwi akhe awakhuluma against iqhawe uma ngabe ningaqaphelile. So bengithi nje anginigqugquzele ama-Blue Lions ukuthi in whatever you do guys, do not forget to vote lapha ya kuma Metro Award uvotele iqhawe indlamlenze. Iyaphoqeleka ukuthi ithathe le ngoba kunamagama ake akhulunywa la khona umfana wayethi ufuna ukuqhathwa neqhawe. Manje akubonakaleke ukuthi seyihlangeneke manje kubonakala inkunzi. Ya bengithi nje anginikhumbuze ama-Blue Lions ukuthi in whatever that is happening, do not lose your focus. Focus on ukuvotela iqhawe, focus on everything. Thengana amathikithi lapha ya Carnival City. Insuku ziyasondela. Thengana amathikithi bafowethu kuyiwe nakuyi Carnival City. Iqhawe alithathe lezi indondo nje. Alithathe iqhawe. Asibongeke singomakhanya. Thank you so much.